Isabatha ngilifundiswe uyena umnikazi walo. Oh. Uzothola ukuthi isabatha linomnikazi walo. Sindiswa ngesabatha. Sisazolithola ukuthi liyini isabatha. Sisindiswa ngoJesu. Yes. uJesu akalona isabatha. Oh. Yes. Into eyibona yokuqala wenze uNkulunkulu wenzelani isambulo ke lesi. uNkulunkulu wenzela ukuthi umuntu azi uNkulunkulu yena yedwa. Umuntu uyathanda ukukhonza noma yini ngoba wadalela ukukhonza. Hey. Oh. Esinye isambulo leso. Umuntu uma ngeke akhonza uNkulunkulu uyogcina ekhonzile ngoba wadalela ukukhonza. Umuntu uyakhonza. Welcome once again kuKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Ake sibingelele umoya ongcwele okhona phakathi kwethu. Sibonga umusa mawusaphila usezwa lama message la ubonge ngempela. Kusuka kusase umusa kuyinhlanhla. Uma ngabe ukuthi futhi yaqala ukuhlangana nale channel ngithi sakwamukela, siyakubingelela. Nje ukhululeke la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu akukho futhi okunye asizazi thina ezinye indaba sazi lezo kuphela izona indaba ezimnandi ziyaphilisa futhi ngendlela eyisimangaliso sibongeke nje ngiyangithanda ukuthi ngibonge ngimani subscribe ngiyanibonga kakhulu ngama comments amahle enwalethayo ngiyanibonga ngokulike namanje nisazo like na kule video ngiyanibonga kukhona abajoyinayo babe ama channel members ngiyanibonga kakhulu nonke and enikwenzayo inkosi iyonibusisa ngakho nalabo abalokhu bedebe vele emaceleni ngeminikelo inkosi yanibona futhi izonibusisa ngendlela esimangaliso ngithi nje nginibonge futhi nisazobukela nama advert yebo siyabonga ngegama lenkosi uJesu Kristu angedwa ubuyile futhi usiswethu esimthanda kakhulu ngendlela esimangaliso usisineli sinaye usisineli isikhakhane sinaye namhlanje usiphathele futhi i-message ayiphethe ngoba uyena waziyo but before senze konke ake sikubulise namhlanje ngegama lenkosi Jesu siyabonga ngibingelele nami egameni lika Jesu umfeli wethu uNkulunkulu asithanda ngaye wasinikelela ngaye ukuze sisinizwe. Yes. Ngibonge nami, phinde ngibonge nami kakhulu. Yebo. uNkulunkulu ababusise. Nami ngisho njalo. Yes. Uma besupporta umsebenzi kaNkulunkulu. Yebo. Yes, umsebenzi kaNkulunkulu lo. Yes. Akusiwo nomuntu kufanele sikunderstand lokho. Yebo. uNkulunkulu uma esithuma abantu mase beyasupporta ababusise abagcine abalonde abavikele abe nabo nje. Oh yes. Sinemqhele esibekele wonke umuntu une parts akufanele ayidlale. Oh yes. Ngoba mase sifika lapha ya kuthiwa well done. Yeah. Ngoba ukukholwa izenzo nokuthi imisebenzi sithoqheliswa. Yes. Nawe nje lokho okwenzayo iyona part okumele uyidlale idlalisise nje. Ukuthi mhlambe ucabanga ukuthi onele abazo yezu noma abazoyizulini noma abazothola imqhele nawe uzoyithola imqhele ngoku lokho kwenzayo umsebenzi kaNkulunkulu. Babethi oPetrume behamba kube khona babanikelelayo kube khona babakhulekelayo. Oh yebo. Ingxenye zonke wonke indima fanele zidlaleke. Hey. Nami ngithi nje angicizelele. Isibusiso nje ngiyasithulula nje. Oh yes. Ngisithulule nje ngisithulule phezulu kwabantu. Futhi sasamukela isibusiso. Sisonke. That's why ngiyangithanda ukuthi ngithi ngelinye ilanga. Ngisuke nje ngingafuni ukunaba kakhulu yabona ke wena usunabe kamnandi ke wayichaza kahle. Uthi ngelinye ilanga nizoyibona lento eniyenzayo. Bangacabanga ukuthi benzela ubaba uShabangu. Yes. Hayi nje nenzela uNkulunkulu futhi uNkulunkulu uyabona. Yes. Ngelinye ilanga ngithi mina mengitshela abantu enye into iyokuhambela uyenza nje manje wena ngenye ilanga lento yenzayo ivele ikwenzele ikhambele nawe esidingweni sakho. Oh yebo. Ubone kwenzeka izinto kanti nawe ngangitshela omunye umama bengitshela umama ngithi yabo nje
ngifuna abantu benike uNkulunkulu enike enzi imali iphume kuyena ngoba mekuthiwa nginikele ngiyanikela. Yes. So yes. uNkulunkulu uthembekile. Yep. No ngoba nganganikeleli ngangazi ukuthi nami ngene ilanga ngowudinga umnikelo. Mangabe umuntu efuna nesidingo sokunikelela nginikele kuqala. Nikele kuqala kanti nami ngeke ilanga ngiyudinga umnikelo. Hawu uNkulunkulu wangixabeza. Ngabantu nje. Yebo. Ngithande nje namazwi akho thi okwenzayo kwenzisise. Yes. Mangabe uyakhuleka, khulekisisa. Ungakuthathi kancane ungathi ubani ongibonayo. Asikho isidingo sokuthi sisibone. Yes. Khuleka ukhulekisisa. Yebo. Konke okwenzaayo kwenzisise. Futhi likhona izwe lisho kanjalo. Yebo. Kwenzisise. Nawe khona umvuzo. Yebo. Ukhona noma ungebonakale manje. Yebo. Noma ungebonakala njengoba ngikuthula lo fakazi ukuthi benginikela ngasese ubethi umuntu umekhala ngibuyele kuyena eceleni. Ngithi mi ngithule phansi. Nakho. Abuye namhlanje nami ngidla izithelo. Ngizidlile nje ngibusisekile. Yes. Sabonga lo bufakazi. Hayi kulungile siyabonga kakhulu. Ngeke samosha isikhathi ke wena one message nama ngiyazi wena uyaziyo nami uzaqala ukuyizwa ngawe. Ya uzozwa ngami nje babusonke. Yes sengidedela kuwena ke iplatform yakho. Yes ngicela sikhuleke ngaphambi kokuba siqale. Babo sekhaya ezulwini ungcwele ungumdala uphakeme nangalesikhathi simema wena uvela ukhona baba kodwa ke ngifisa ukuthi ugcobe indebe zami thinta indebe zami ukukhulume wena ngoba ngizokhuluma nabantu bakho namhlanje ngizokhuluma izwi ngabuthula ubufakazi ungithuma ukuthi ngithume kanjani namhlanje ke ngizokhuluma izwi lakho njengokungithuma ke baba ekutheni abantu abaphenduke ngeke baphenduke uNkulunkulu bengazi kumele bazi ukuthi ukuze ke bakwazi ukuphenduka ke ubasize nawe ke busisa ke uNkulunkulu lo msebenzi busise nabalalele ubagcwalise uNkulunkulu ngakho konke ubanike konke okudingwa izifiso zabo njengoba ngasho ke uNkulunkulu ngathi mina awungithumi nezwi kuphela kodwa izidingo zabantu wena uNkulunkulu nazo ngicela ukuthi uzenze uzibonakalise ngoKristu Jesu oyinkosi nobuya kuze phakade amen. Okay namhlanje sizofunda izwi uJesu uthe hambani ni bafundise ukugcina konke. uNkulunkulu sesikholwa esin message engani kwayona eyokuthi asiphenduke silindele ukubuya kaJesu. Yes. Imbhalo fanele siyifundeke. Kule message le engizoyithula namhlanje nami ngase zoNkulunkulu ukuthi ngiyiqonde ngiunderstand ngikwazi ukuyiunderstand ngoba nami nginga-understand ingakho ngizithe ngizofundisa ngayo. Ngiqale ngithula ubufakazi ukuthi kanjani kodwa ke sibuke la uMatthew 28 verse 19. Okay. Matthew 20. Ngakho ke hambani nenze izizwe zonke abafundi nibabhabhadise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya Ngcwele. U20 ke nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho bheka mina nginani insuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Ngisho njalo ngakona ukuziphakamisa nginikiwe igunywa ukuthi ngihambe ngifundise. Ukuze umuntu aphenduke. Ngike ngasho ke ngathi ukuze umuntu igazi lakhe lingabuzwa kimi. So uMoya Ngcwele ungisize kakhulu ebufakazini bami ngathula ngathi ngibatshele kanjani abantu ngingakwazi. uMoya Ngcwele uyena ungisize kakhulu konke lokhu uMoya Ngcwele athe angikufundise ngizokufundisa. Ngona ke manje sengizohlala kona ke kutheni sifundeni sizofunda ke namhlanje sizofunda ngeSabatha. Oh yes. Isabatha uqale ngifakaze ukuze nami ngihlole imbhalo. Isabatha ngilifundiswe uyena umnikazi walo. Uzothola ukuthi isabatha linomnikazi walo. Okay. Sizothola nokuthi liyini isabatha. Uma isabatha linomnikazi walo. Liyini lona isabatha. Yes. Kwenzeka kanjena ke nabo ufakazi ke ngizothola ngesabatha. Ngangisihlanganyele kwenye indawo kwakufike abantu ababethe bazokwenza Bible bethi bayi college.
bathi bazofundisa izwi. baphume college or by college Basho njalo Oh, ukufika okay. kwabo. Okay, yes. Yes. Bengasayina kumuntu othanda ukuhamba ukuvakasha ngenxa yokuthi la mangifika lapho mangabe indawo ingekho right kuyindawo engekho right ubesho nje umoya ongcwele ukuthi ayikho right le ndawo azangikhombise. Oh yes. Yes. So hayi bengasayina kumuntu othandayo nakhona lapho ngangaya kwasho ukuthi engihlala naye kuyaya ke nabayofunda kwase kwafika ukuthi hayi kake ngiye nami ke ngolalela. Yes. Mengifika hayi ngeke okufundiswayo hayi ngeke akukona. Okay. Ushilo uJesu wathi bayoza ngegama lakhe. Wathi Yes. sibaqaphele abafundisa amanga abaprofeti bamanga zonke lezo zinto. Simele ukuziqaphela uzoziqaphela kanjani? Fanele wazi izwi. Yes. Yabona uma singalifundizwi sizodukiseka sizoduka. Yebo. Kodwa nathi simele umuntu mengabe kufundisa nami njengoba ngizonifundisa uhlala phansi nawe nezwi ufunde. Kodwa mina ngiyathanda ngoba ke njengoba ngisho ukuthi ngalifundiswa umnikazi walo. Sengisindisiwe isikhathi eside isikhathi. Yes. Uzozwa ukuthi kanjani mase ke mebe lokhunja ke laba yibo izinto abazifundisayo ayengeke ziphambene. Ziphambane usathane waliphambanisa yena waliphambanisa izwi. uNkulunkulu wanika umuntu izwi ensimini yaseEdeni. Wamtshela ukuthi uNkulunkulu fanele sibambe ukusho kwakhe ukuthi utheni. Akumele thina silitolike ngendlela esithanda ngayo. Yes. Fanele ukhona umoya ongcwele okuyena owabhala iBhayibheli. Yebo. Fanele sinaye sixhumane naye ukuthi as-understandise. Yes. So ayike kwasho ukuthi la sikhona ke sibaningi kwakhona lo ngangihleli phambili ke mina khona umama nami ngiyaphakamisa ukuthi ayingeke asifundeni asivuleni babe ngafuni uma uthi asivuleni hayi ngoba kusho nje ngoba nisho asivuleni bangafuni ukhona ke nomunye umama ke naye oweloke ephakamisile ayi ngimthande lo mama ngimboni ngiyamuzwa ngizwi ukuthi hayi ngoba uya uthi uJesu ezama izimvu. Yes. Ziyolizwi. Yebo. Ziyolizwi. Ziyalazi lizwi. Hayi mase ngitshela lo ngihlala naye ngithi mina ngiyamfisa lo mama obebaphendula. Ngiyalithanda izwi. Oh yebo. Ngiyalithanda izwi. Yes. So uma kukhulunywa ngezwi hayi ngiyathanda. Ayike mase ayike ngelilanga avela afike la ngisebenza khona. Angitsheleke lo naye lo hlala isebenza naye athi nangu lo mama ayingijabuni ngithi nje akangena angene hayi ke sihlale ngithi mina kodwa uyabezwa abantu bedlala ngathi besidukisa okunye ngizosho nje ukuthi babedukisa ukuthi babedusa kanjani babethi uJesu sebuyile. Oh babesho njalo okay. All right. uJesu akakabuyi uyobuya sombona sonke. Yes. Ngeke futhi sitshele umuntu. Yebo. Ushilo uJesu kuMatthew 24 ukuthi bayothi nangiya. Bathi nangiya. Yes. Hayi akakafiki. Akakafiki. Uyeza. Yebo. Ingakho ke the alishunyayelwe eqala leli vangeli. Esinye sesiprofetho asikakashumayeli mesazitshela ukuthi sesishumayeli asikakashumayeli. Hayi besingakashumayeli. Asikayenze lutho. Hayi asikakenzi lutho. Bakithi. Bashumayela kwaphenduka abantu inqwaba. Yebo. Yes abantu kumele baphenduke ekushunyayelweni kwevangeli kumele baphenduka abantu. Yes. Yes ileyo sign yokuthi asikakashumayeli nokuthi ke nje umethi sibafundisa abantu asikakafundiswa asikakafundiseki. Ngeke abuye uJesu si-empty singazi lutho. Kufanele abuye sesazi yonke into. Oh yeah. Yes. Okay. Okay mase ke sibayike kube mnandike. Ayike mase siyabanga ngesikhathi kanti sizophuma mase siphuma sihamba ke mase yazi introduce ke introduction. Hayi mina ngumama uMthembu. Oh. Ngisindisiwe ezinike ezichaza ngisindisiwe kodwa ngikhonza ngesabatha. Oh okay. Hayi ngichazeke nami ngishiye kanjalo esabatha kodwa ngibe amazed ngibe shocked
ukuthi inkulumo bani le inkulumoni le ehe bese ngiyachaza hayi nami nguneli ngwakasikhakhani ngisindisiwe ngiyongowa kaNqamalala sihlangana eCaluza la ehlala khona okay kodwa ke mina ngimchazeleke nami hayi nami ngingumthunywa ngithunyiwe nje uJesu ngiyahamba ngingena imizi yes uJesu wangithuma ngimchazeleke ukuthi ngabona uJesu njoba ke ifakazini ke ngake ngathula ukuthi ngambona kanjani uJesu ngathunywa kanjani yes okay hayi ke kube mnandi ke angikuthanda ukudebate ngezwi angimbuzanga ngoba sasogcina sibanga sasogcina sigcina futhi singazwananga ngoba kwake kwenzeka esingisigameko kunomunye umama wangasekhaya sasijwayele ukugibela naye ibhasi sasebenza komunye umsebenzi sasizixoxela nje wengakasindiswa ngimbonga uNkulunkulu ngayo ukuthi ekhulumeni naye wagcina ephendukile esindisiwe ethi nayi neli nathi ngoba mawususindisiwe lithi iBhayibheli niyakulazi iqiniso liyakunikhulula yes athi neli ngithi mina kodwa ayikakapheleli hayi ukuthi ngoba abantu fanele baphume babendle nabo kodwa mayingekho insindiso lapho yes awukwazi ukudla uthi usindisiwe kodwa udla okunye ukudla fanele phela udle lokudla ke kwasensindisweni yes ngithi mina kodwa hayi ayikapheleli kodwa ethi hayi sesisindisiwe nathi ngithi kodwa hayi ayikapheleli kwathi ukuthi ngelinye ilanga kube nephupha liphuphayo bese ngimchazela ngithi iyona ke lento engiyishoyo kwapho ephupha ehlase babehambile beyombulitshe okay utheni kodwa usindisiwe phela sawambula amatshe yes kanti uNkulunkulu la ezomsiza khona ngithi mina ayikakapheleli awukwazi ukuhlanganyela la intsindisi ingekho kufanele imsindiso siyiphile phela yes ayike mase athi ke bese yombulitshe hayi weneli azingihlaselanga inkobo ngiphupha ngithe umoya wedlozi yes so asikwazi abantu sebefile bela asikwazi bahlabela inkomo yes nokulokhu kufanele understand ukuthi ukuhlatshwa kwangahlatshelwa abantu kwakuhlatshwa ngoba uJesu engakafiki yes icala umuntu menze icala yebo yes mesethatha isilwane esingenasici ekwakhomba uJesu ukuthi liyofika iwindi liyohlatshwa elethi iwundlu ngelinye ilanga ingakho kodwa ke asisahlabike esihlabela ayikho into esesihlabelayo ayisekho yes usungahlaba nje usidla inyama sidle la ukuthi sihlaba egameni labantu abangasekho yes sofunda ngelinye ilanga ke ukuze ngoba bakhona bangakacaciseleki yes so mase ngithi yabona ngakutshela ngathi ke awukwazi ukuhlanganyela umsiza kuNkulunkulu hayi wasindiswa ke geleke qina manje usindisiwe nje wasindiswa phela liqiniso liyakunikhulula futhi insindiso ufanele uhambe ekhanyeni awukwazi ukuhlanganyela ukuthi abantu basabuyisa abantu abangasekho nawe ukhona lapho yes okay ayike sasixoxa ke ngezwi ke sebhasini into enza ukuthi ngingafuni ukudebate ngezwi lokuphikisana ngezwi hayi nalithi nawe ubona lithi so mesethi sikhuluma ngabe kwangena bezizwe okay methi ngithi mina ngisiyena wezizwe nami phela ngangiunderstanda ngalendlela ngangiunderstanda ngayo siphikisane hayi sabe zizwe ngithi mina angiseyena ngumntwana kaNkuluNkulu nami ngibambe ezwini ukuthi nokuthi ngumfanekiso kaNkuluNkulu so le yabezizwe ngangayiunderstand and hayi ukuthi ngangayiunderstand ngangakaze ngizwe mina ukuthi khona abantu yes ukuthi khona abezizwe okay bakhona abezizwe but ngangaqonda ukuthi ngokwami kwakuukuthi abezizwe vele abantu bezizwe abantu abangenayo uNkulunkulu abangamkhonza uNkulunkulu so ke ngishiso ukuthi mina ngiyakholwa ngisindisiwe ngikanjani wezizwe vele izilisho njalo akusekho mJuda akusekho mGreek uma sesikholwa okay yes ilisho njalo yebo so okay
uNkulunkulu kuyabona lalela ngifika emsebenzini mengifika emsebenzini isiphiwo sami uNkulunkulu mekhuluma nami nje ukhuluma nami ngizwi wathi umoya ingcwele ivula uzwi kusho ukuthi uzwi umoya ingcwele sikhuluma vele uNkulunkulu uyasizwa Yebo. mesikhuluma besibanga thina siagyusha lapha nami ngithi hawu ngisangisena ngathi nje nina nodwa nabezizwe mina ngiseni wezizwe umntwana nje kaNkulunkulu kusho iBhayibheli sesingabantwana abanika amandla kuba bangabantwana futhi ngumfanekiso kaNkulunkulu angena nje wezizwe vele phela vele mawusukholwa usungaseni wezizwe ngempela so umoya ingcwele kuseyangiunderstandisa ukuthi le yabezizwe iqhamukapi wathi angivule lo Genesis 10 verse 15 hayi mengivula uNoah nomndeni wakhe echaza lapho ukuthi na umndeni kwaNoah abantwana bakhe uHam noShemu uShemu naso isizulwane sakhe abezizwe ke baqhamuka khona la ayike ya ngaba nePC ke ukunderstand ukuthi abezizwe baqhamuka vela kanjani abantwaneni baNoah bangena emkhumbini then kwaba khona ke laba endodaneni kwaba khona abamhlubuka uNkulunkulu ngoba mawezizwe usukungamkhonza uNkulunkulu kodwa mase simkhonza uNkulunkulu asisebona bezizwe yes manje ke leye sabatha ke ngithi mina hayi ke nje ngize okay angifuni ukubuza ngoba nje ngoba sophikisana mengifika endlini athi umoya ingcwele vula itestimony vula uIsaiah 56 yes lona ke umoya ingcwele siza ngalo ke ukunderstanda isabatha namhlanje sizo understanda isabatha ukuthi liyini isabatha yes uIsaiah 56 okay wayethe angivule uIsaiah 56 ngivule ngiqale kuverse 2 kodwa ngase ngithi ake ngiqale yonke ngoba mawufunda akufani mawufuna ukunderstand iverse imeaning yeverse ikhona la kuyona yonke ichapter yes futhi ifanele ube kwisihloko nasi isihloko siyakunika ukuthi ukwazi ukunderstand iverse thina siyethatha iverse silifunde lodwa akufanele uma ufunda lodwa ngeke uzukwazi ukunderstanda ukuthi lisho ukuthini asifundeni ke ukusindiswa kungokwabezizwe uIsaiah ubani umprofeti yes abaprofeti babebona uNkulunkulu abatshele into ezisazokwenzeka and this prophetho into yezizukulwane zonke yes into esazokwenzeka kwesisikhathi into futhi ezokwenzeka kuzona zonke izizukulwane so into efanele siqapheleke umprofeti lo yes uNkulunkulu ambonisa ebonisa ukuthi abezizwe nabo bazazosindiswa yes ukusindiswa kwabezizwe uNkulunkulu ngesikhathi uAbraham elalela uAbraham lithi iBhayibheli walalela wabamba ukusho wagcina imithetho imiyalo kaNkulunkulu fanele simfunde kahle nje uAbraham ukufunde nje ngoAbraham so ikona okwenza ukuthi uAbraham abusiseke uNkulunkulu uthanda abantu abalalelayo yes sibambeke leyo thanda abantu abalalelayo abalalela ini izwi lakhe hayi ubusisiwe ke lapho wambusisa uAbrahama ngoba walalela lisho njalo nje lithi uAbraham walalela ukusho kukaNkulunkulu walalela wagcina imiyalo kaNkulunkulu bonke uNoah walalela izwi likaNkulunkulu uAbraham uAdam kuphela owabasebhadini lokuthi akalalelanga saze sathola isiqalekiso saze safa ngenxa yokungalaleli kwakhe kodwa siyambonga uNkulunkulu ngoJesu yes wasathola ukubuyisana so ke usho kanje uJehova uthi gcinani ukwahlulela nenze ukulunga ngokuba insindiso yami seduze ukuba ifike nokulunga kwami kuba kwambulwe ubusisi umuntu owenza lokhu nendodana yomuntu ebambelela kukho ogcina isabatha engaloni osibamba isandla sakhe ukuba singenzi nakuphi okubi okay abezizwe khulunywa ngabezizwe la angithi thina sinokuthi sizofunda ke ngoba thina sazi ukuthi isabathe labaJuda
Oh. Sizothola ke esifundweni ngithi mengenza isifundo ukuthi yonke impendulo, yonke umbuzo ofuna ukubuza ngeke ukwazi ukubuza ngoba ngizoyicacisa nje. Okay. Ayike kuhle kanjalo. Nesizothola nje ukuthi wena othisa abathe labaJuda. La esifundweni uzothola ukuthi mase ngikufundisile ukuthi ngempela ngokwazi kwakho kuseyilona nelabaJuda. Oh. Yes. All right. Ithi ke inendodana yomuntu ebambelela kukho ogcina isabatha engaloni. Insindiso ezofika ukuthi basazosindiswa. Asisindiswa ngesabatha. Sisazolithola ukuthi lini isabatha. Sisindiswa ngoJesu. Yes. uJesu akalona isabatha. Oh. Yes. Akalona isabatha. Lokho nje kumele sikwazi. Okay. Akalona isabatha. Ngoba sizolithola ukuthi lini isabatha. uJesu akalona isabatha. Ngifuna icaceke leyo. Alright. Hayi akasilona. Insindisi ifika ngoJesu. Wamkela uJesu. Uzolithola isabatha uliyini ukuthi uyaligcina noma uligcini okwakho. uNkulunkulu wakho umuntu. Yes. Yes. So ogcina isabatha engaloni. Angithi kuthiwani awuloni. Angithi uJesu thina sisindisiwe. Yes. Kuthiwa la isabatha ongaloni. Yes. Obamba isandla sakho kuba singenzi nakupho kubi. Ukungaloni kwakho awenzi noma ngoba kuthiwa obamba isandla sakhe singenzi nakuphi okubi. Yes. Kushuthi ukuze ungaloni awenzi khona into ongafanele uyenze sizoyithola futhi ukuthi yini. Oh. Right. Indodana yowezizwe yezwake ezihlanganisa noJehova. Mayingasho ukuthi impela uJehova uyakungahlanganiswa nabantu bakhe. Uverse 3. Oh, okay. Indodana yowezizwe ezihlanganisa noNkulunkulu. Mawususumamkelile uJesu. uJesu lo ongelona isabatha. Akufanele uthi wena uzohlukana. Uthi impela mayingasho ukuthi impela uJehova uyakungahlukanisa nabantu bakhe. Obani abantu bakaNkulunkulu? uIsrayeli. Ngithi. Why uIsrayeli kuyena abantu baNkulunkulu abantu bakhe. Nathi singabakhe. Sikhumbule. Into ekumele siunderstand ngoba once sangaba na ibackground, ifoundation. uGenesis iyona foundation to understand the whole Bible. Okay. Once wanga understand beginning, ending hayi izokulahlekela. Hayi izokushaya. Usungayitwista njenga noSathane elitwist izwi. Usungasho nje ngokwakho ke uthi hayi lokhu ukuthi asingo ukuthi sizofunda imibhalo. Angizosho mina. Izozikhulumela yona. Imibhalo izikhulumela yona. Wena ke nje usubusuzu edela ke ngokuthanda kwakho. Kahle kahle mase uyifundile nje akusafanele ukuthi uede lutho. So impela ukuthi uyangihlisa nabantu bakhe. Okay, angifuna sibheke le yabantu bakhe. Babe kanjani abantwana bakwaIsrayeli abantu bakhe ngoAbraham. Njoba ngishithi Abraham walalela. Wase ebabusisa ke. uNkulunkulu uyambusisa umuntu olalelayo. Yes. Wambusisa ngokulalela kwakhe. Kodwa ke akasilahlanga nathi ngoba uthe Abraham ngiyakubusisa uzobisizwe esikhulu ngizobusisa izizwe zonke. Sabusiswa ke is prophet lesi methi umndeni yonke yomhlaba yobusiswa kuwe. Yes. Waye prophetha ngoJesu. Ngokwamkela uJesu ungena isibusiso kusuka isiqalekiso. Isiqalekiso safika ngesona ngithi. Qalekisiwe mangabe uJesu ungamamkelanga. Yes. Ngoba usesonweni. Awukwazi ukuzikhipha esonweni. Uphuma ngoJesu. NgoJesu uzophuma esonweni. Oh yeah. Ngoba lithi iBhayibheli amahubo even ozela uzalelwe esonweni. Yebo. Nengane isesonweni kodwa ke akusho ukuthi phela yenza isono. Kunomehluko hayi ukuthi uzalelwe esonweni ngalesa siqalekiso ukuthi ngenxa yesiqalekiso. Yes, ngokungalaleli kwaAdam sonke. Yes. So ke uJesu ke sizobuyiselwa kuNkulunkulu.
Yes. sesithola isibusiso siyasuka ke isiqalekiso sesiyamkeleka samkeleka kuNkulunkulu ngoJesu uma uJesu ungamamkelanga ungamkholwanga usamile nje iqalekiso sisuswa ngoJesu Yebo. sithola isibusiso ke nemndeni yomhlaba iyobusiswa Abrahama Yes. uwe kwakhetheka kanjalo kuIsrayeli ngoba thina sizihlukanisa noNkulunkulu no Israel sithi hayi thina siwona uIsrayeli sesu Israyeli mase sesikholwa uNkulunkulu Israel ngokomoya likhona ivesi elisho njalo azathi uPaul akusekho umJuda akusekho umGreek Yes. athi uKristu wahlukanisiwe yini angeke uKristu ahlukaniswe so sizoba into eyodwa la uprofeti ukuthi njengoba nabeziswe bezosindiswa nabo bazohlangana noIsrayeli lo Israyeli esithi isabathe lakhe akusilona ela Israyeli sithi labaJuda sesisho njalo isabathe labaJuda akukho ezini kulaphi into efanele sizibuze yona Yebo. mawukhuluma into ofanele ube nombuzo njengoba uthi elabaJuda kulaphi ngoba sinikezelwe lembhalo ukuthi kubiyona esikhanyiselayo Yes. liyisibani usho njalo incwadi yemahubo Yes. usho njalo ukuthi ke ezihlanganisa noJehova mayingasho ukuthi impela uJehova uyamhlukanisa nabantu bakhe nomtheno angathi bheka ngumuthi omle ngokuba usho kanje uJehova ngabathweni uthi wagcina amasabatha ami nabakhethe ngikuthandayo uyalithanda Yeah. kusho umbhalo akusho mina uthi Yebo. bakhethe engikuthandayo Yes. nababambelela esivumelweni sami kukhona ke la isho khona liyisivumelwano isabatha liyisivumelwano saphakade Yebo. even emhlabeni omusha Ehe. Esaphakade. phakade Akuyonto yeOld Testament. akuyonto eOld Testament Ngiyakuzwa. okay Okay. eyaphakade even emhlabeni omusha sizothola Oh yeah. iBhayibheli izositshela Yes. masikhuluma ngento fanele sivule imbhalo kodwa niyabona ukuthi umprofeti uyabonisa ukuthi even eyaphakade leni kusho yena futhi uthi into engiyithandayo sivumelwano ngesingisi ngicela uleya phathi ngesingisi babo Go to the eunuchs who keeps my Sabbaths and choose what pleases me. Isho kanjalo. yasiza isingisi Yes. please And choose what pleases me. Yes. imnandi yabona umfundi iBhayibheli ufanele uthathe wonke amalokhonja uthathe nelesingisi nama version because Yes. nje yabo phela babetolika veli batolika iyona ilanguage nolimi ulima luyiguqula imessage ukhethe ngikuthandayo what please qhubeka ke Bese ithi and hold fast my covenant. covenant isho njalo ngesingisi ke Yes. yes the covenant bona ngiyakubayisa endlini yami naphakathi kwezingange zami isikhumbuzo negama elihle kunamadodana namadodakazi ngiyakubanika igama eliphakade elingayi kunqunywa izwa kusisi nabezizwe abazihlanganisa noJehova abazizwe angithi baphi laba bangakholwa mawungakakholwa ungakamamukela uJesu nenkosi nomsindisi awukakakholwa ngowezizwe Right. mawususuzihlanganisile usumamukela uJesu nabezizwe abahlanganisa noJehova ukumkhonza uJehova nokulithanda igama likaJehova ukuba babe izinceke zami bonke abaligcina isabatha uphu Israyeli Angamboni, okay. bonke Yeah. Bonke. Usho kanjalo impela. bonke Yo. ngilapha naku ngilahleka 6, bonke 16. abaligcina isabatha bangaloni Yes. hayi uIsrayeli bonke abagcina isabatha bengaloni kuvesi bana ngibe ngila 6. bonke abangaloni isabatha bangaloni naba bambelela futhi kule covenant Yes, ngesingisi esho njalo. babambelela esivumelweni sami yebo nabo ngiyakubuyisa entabeni yami engcwele ngibathokozisa endlini yami yokukhuleka
iminikelo yabo yokushiswa nemhlatshelo yabo iyakwamukeleka ealtar lami. Wow. So ake okay kusho umoya engcwele ethi ke ngithi mina into eyenza ukuthi athi sengiyayikhohlwa lento into eyenza ukuthi athi umoya engcwele angivule la engiphendula ngithi mina isabatha ngizosho nje ngithi mina isabatha ngisho ngenhliziyo. Yes. Mina I always speak in my heart then uNkulunkulu mase ngiphendula. Okay. Akudingi ukuthi ngize ngikhulu ngiphimise. Yes. Once Right. I speak in my heart yena aphendule. Siyakhumbula ukuthi ngathi ngishumayele kanjani waletha ingane wathi waletha neBhayibheli. Yes. Ngithi mina isabatha umama uMthembu ubezi introduce kumina azange angishumayeze ngesabatha. Ngimbonga uNkulunkulu ukuthi angishunyayezwanga. Wayezi introduce. Yes. Ngisindisiwe ikhonza ngesabatha. Ngithi uNkulunkulu isabatha ngoba abakashembe nje ngizokusho nje ngoba ngempela abakashembe baligcina. Yes. Ngisho njalo ngoba abakashembe nje abakhonza ngesabatha. Wasethi umoya engcweleke waphendula le mpendulo yami. Bazalwane kuma izwi likudida noma inkulumo ikudida. Asiyeke lento yokuarguisha. Siloku siarguishana siqophisana elikaNkulunkulu izwi. Hayi akusilone lakho nawe ofuna ukuzolwela uNkulunkulu uthi hayi ithi lencwadi mina la ngizofundisa netestimony ukuthi how uNkulunkulu wangambulela kanjani. Lo uNkulunkulu esithi thina sinomoya engcwele. Umoya engcwele akakushiya uhafu. Uthe uJesu uyosifundisa konke. Yes. Bese ngisindiswa isithi isikhathi ngigijima, uNkulunkulu ekhuluma nami, ezambula. But ngoba uNkulunkulu akukona konke yokutshela uNkulunkulu. Khona abanye abantu bathi hayi mina uNkulunkulu akangitsheli. Mina kwanziwa introduction as introducer ngumzalwane ngisindisiwe walifaka lelo ngoba ukuba kalifaka ngelokusindiswa hayi ngangoshiya kanjalo. Yona lento eyangenza ngane question usindisiwe ukhonza ngesabatha ngoba isabatha abakashembe nje abakhonza ngesabatha. Nayike impendulo from the Almighty God. Ngiyakuzwa. So is government yaphakade. Yes ake singene okay ngase ke ngafunda ngathi ngahamba ngayomxoxela. Ngathi mina vele indlela mengiye emsebenzini idlula kwakhe. Ngathi hayi isimangaliso ke phela. Phela nokuthi uNkulunkulu uyaziprove. Ngimtshela ukuthi mina uJesu ngabona uJesu wangithuma. Kwesinye isikhathi ufanele uNkulunkulu ayiconfirm into ukuthi mhlambe naye wezibuza ngazi kodwa usindise uyamazi uNkulunkulu and uyamhlonipha and uyena oyayangigqugquzele athi hey enza umsebenzi kaNkulunkulu. Uyena oyanginika encourage angigqugquzele. Hamba enza lokhu uNkulunkulu. Abanye abantu mangabe ulokhunja abayamkeli futhi hayi akufanele ukuthi akufanele uyenze into oyithunywa uNkulunkulu fanele uzwe ngabo abanye abantu. Kodwa nje bandla uyangigqugquzela kakhulu hey enza nje lokhu uNkulunkulu athe kwenze. So ayike mase ngiyamxoxela ngisikwenzeke kanjena. Njengoba ungixoxelile wena wathi uNkulunkulu nansi. Ake singeneke kulona ke isabatha. Before si understand isabatha ngicela sifunde uLokhunja uTimothy wesibili. Ngiye ngenzile nje isifundo lesi sesizuleke itestimony. Akugcinanga lapho kayike. Ngaqhubeka nokukhonza ebandleni lami lapha. Ngithi ngakhuleka uNkulunkulu wangambolela lona. Wasethena ngesikhathi ngimtshela kwathi hayi osivakashela sizofunda.
hayi ngabavakashela ke nje kwakuvula iBhayibheli nje kufundwa iBhayibheli hayi abafundisanga ngesabatha babezifundisela nje ngaloko ngalelo langa abafundisa ngako ingako ngiye ngithi angizange ngifundise umuntu angizange ngishunyayezwe ngalo uNkulunkulu nje qobo lwakhe owazi ifundisela mina hayi ke yenza kanjena ke imina ke ngihambe ngibavakasheleka ngifuna ngiyakuthanda ukufundiswa hayi ke bafundiseke ngalunga njalo then ngihangakusasa ngiye lenkonzo nami ngikutheleke veli ke ngiyakhuthala ke ngoba ngiyayithanda into enoNkulunkulu phakathi yes hayi ke ngikwenzeke lokho isikhathi esideke ngishaya ngala asebuya kuNkulunkulu ngoba lesi iBhayibheli niyakulazi iqiniso iqiniso liyakunkhulula mawusulazi iqiniso phela ngase ngabuka ukuthi kahle mawungakalazi iqiniso uyisigqila ilazekile yebo ngoba lisho njalo izwe bese ke sengiyakwenza hayi ngiyaenjoya ke ngiyazenjoyela ngiyathanda phela nasenkonzo hayi ukuthi la kubona sengikhonza nabo sengienjoyisa ukuthi ngivula iBhayibheli nje ngifunda iBhayibheli hayi ngifundeke akiloko ungangikhathazanga meseka abuye futhi uMoyo athi sizwe siphingayo likhona lelozi ngalithika nje kodwa ngisazi laphi sizwe siphingayo esifuna izibonakaliso angazi ngangicelani kuNkulunkulu khona into engangiyicela sizwe siphingayo usuyaphinga ke manje phela ukuphinga angithi ukuthi ukuphinga ukuthi mangabe ushadile ngithi bese usuyajola ke usunomunye umuntu osuthandana naye nangu nomnyeni wakhe so uNkulunkulu uthi mina nginomhawu yes nginomhawu mina futhi mina niyakungikhonza ngedwa and uNkulunkulu asimkhonzi ke ngendlela ethandiwa uthina simkhonza ngendlela ethandiwe uyena nayishilo yes simbona kuAdam esebatshelile umyalelo wakhe bona benze ungakona wabenze njani wabaphanisha ngithi yes yebo ikhona ipunishment uma singamkhonzi uNkulunkulu yes ngoba fanele sikubheke nako ukukhonza uNkulunkulu kuyini ukukhonza uNkulunkulu ukulalela sikuyeke nje ukuthi usicula mhlambe manje nakona ucula isiphiwo nje fanele udumise nawe yes mase siyamdumisa ke nathi akona ukukhonza lokho ukukhonza ngambulele kanjalo ukulalela yes khonza yabona thina singaphansi kwamakhosi noma ngizolinganisa nje ngenkosi yethu sonke iyakaZulu uMisi uZulu yes ukumethwa siyakhonza ngaphansi siyalalela singaphansi komthetho wayo la esizweni sayo noma endaweni ya sizokwenza lokho inkosi ekushilo yebo mawungakushilo kunemithetho kunembandela ukuthi mawungakwenzi lokho kusho khona izinto ozozithola awukwazi ukuthi uthunga uhlali ungaphansi kwenkosi ethile wena awukwenzi imiyalelo yayo yes ungaphansi kwayo phela ngithi yes so uNkulunkulu ke ilapho ke akubi lula ukuphenduka akubi lula akubanga lula kodwa mina ke phela hayi ke veli ke okay usungitshelile sengiyalazi usuku lwakho isabatha usuku lwakho uNkulunkulu okay ngangathatha step sokuthi ke phela usuyazi ke phela manje wangilinda uyalindana kuNkulunkulu wangilinda nje hayi ngaenjoya ngayenza so usuyaphinga ke manje ngoba phela mina olwami usuku sengikutshelile ubungalazi lithi iBhayibheli uyazithalalisa insuku zokungazi yabona ungakazi nje hayi mhlawumbe uzothi omunye manje uchaza ukuthi bonke labantu abafekho sinembuzo efuna ukuthi ubone ukuthi lembuzo ufuna siyazidefenda sifuna nokuthi phela lento singayizwa manje usho ukuthi bonke labantu abafe bengaligcinisa abantu noma sifanele sigcinisa abathi ngishilo ngathi ukugcinisa abathi umuntu okwakhe akona ukuthi mina ngizothi abantu abagcinisa abathi kodwa ngizobafundisa ukuthi isabatha usuku lukaNkulunkulu yebo so sengiyaphinga ngigqamalazile
and futhi kwakunjalo njengoba ngichaza nje ukuthi ngoba kusho ukuthi usuhlana nalabo abakhonza on a Sunday. yes Uphinde ongalona uhlangane usuku nalaba lwakhe futhi be Saturday. yes Okay. ongalona usuku lwakhe abazalwane banempendulo banempendulo hayi simkhonza zonke izinsuku na akushiwo ngonjalo kulaphi la eBhayibhelini ukuthi simkhonza zonke izinsuku kahle kahle usuku lwesabathi lona usuku lokukhonza akusho mina uzwile lapha kuIsaya ukuthi ke uma bezihlanga ngiyakubayisa endlini yami yokukhonza Oh yeah. so ke sebephendukile ke sebeyomkhonza uNkulunkulu asingeneni ke kuze singaloku ke sichitha isikhathi kodwa ngithanda ukuthi ngibhalile nje ngenza ukuthi ke khona sizo understand ake sibheke uJesu ukuthi uJesu ngoba abaye bathi abantu uJesu uyeni lona isabatha Yes. uJesu akasilona isabatha akasilona kanjani uJesu isabatha John 12 verse 44 Okay. ukuze uunderstand ukuthi cha ngoba hayi phela sesimamkelela uJesu cha Yesu uJesu kumele umamkele kodwa umele ukuthi imbhalo uyazi uyifunde imbhalo iqondise imbhalo 44 Okay. 44 u44 uthi khona uJesu wamemeza wathi okholwa yimi uJesu siyamkholwa Yeah. isabatha asiloni sho njalo umbhalo Okay. khona okholwa yimi kakholwa yimi kepha ngongithumile Okay. uthunyi uJesu uthunyiwe omthumile ubani omthumile mase u45 uthi obona mina ubona ongithumileyo Yes. masibona uJesu sibona bani ubaba Yebo owathuma uJesu. owathunywa uJesu Yes. uthunyiwe uJesu uthe uNkulunkulu ngale owezizwe ongaloni azihlanganise na bantu bakangasho ukuthi hayi ke abezizwe ngoba thina ke hayi thina somkhonza ngalolu suku uNkulunkulu noma thina sizokwenza ngalendlela sizokwenza ngalendlela le njoba sithi sabathi labaJuda kusho ukuthi sizokwenza njengoba abaJuda benza ngoba kusho yena wathi ozihlanganisa nami umele ukuthi angasho ukuthi sihlukene kusho ukuthi njengoba nabaJuda befunda leli Bhayibheli naje basifunda leli Bhayibheli kusho ukuthi sonke ingako alibhala iBhayibheli lalodwa angabhala ngoba amaningi ukuze wonke umuntu azi into eyodwa Yeah. ngoba manga ukusuthi kwakuzoba neconfusion abanye bazokunye mase sihlulela ngoba lithi ke siyohlulelwa ngayo lembhalo Yes. kovulwa lona leli Bhayibheli lisibuko ukuthi wazi ukubona esibukweni ukwazi ukuzibona ukuthi akukho yini mhlambe okurongi ukuze ususe ukwazi ukuthi ube muhle angithi yes uJesu uthunyiwe ngiyacabanga ukuthi sisukileke lento yokuthi uyisabatha noma mhlawumbe ingakakuzwa kahle uJesu uthunyiwe uzonzani wezonzani uJesu asivule uRoman chapter 5 oh Roman chapter 5 verse 6 to 11 ngoba kufanele si understand ukuthi uJesu ukuze umbone ukuthi uJesu nesabatha kodwa uJesu uthe yena uyinkosi yesabatha sisazoya lapho okay akahlukene nalo akalona uyinkosi okay Roman chapter 5 yes verse 6 ngokuba sisebuthaka uKristu wafela abangamesabi uNkulunkulu yebo uKristu wazofa ufelani abangemesabi uNkulunkulu abantu abangemesabi uNkulunkulu abantu abasesonweni so ingakho ngishilo eqaleni ngathi uJesu
uzosifela ngoJesu siyathethelelwa umhlatshelo kubikeziliwe ngaye ngisho ukuthi qale kwakuhlatshwa wawuthi mawonile kunesono sesenzile yes uthathe iwundlu sibuye kumpriest yebo kwakuyinkonzo eyayibikezela uJesu eyayibika ingakho ke mesefika ayisenziwa iyona lemthetho eyabethelwa njengoba siye sitsheleke ngelinyanga siyofunda ngomthetho sikubuza umthetho nawo suwambulula ukuthi imuphi umthetho uJesu ayichitha eyabethelwe esiphambanweni iyona le yabapriest ingakho manje abasekho abapriest ngoba sesinompriest omkhulu elithi iBhayibheli siya ngesibindi usehlunga kwesokunene sikaNkuluNkulu yes so uJesu waza ukuthi azosifela okay ingakafa futhi angithi wafa isabatha alifanga sifundile ngaleli isifumana saphakade so wafa kodwa wavuka ukuze wafela bangemesaba uNkulunkulu ngesikhathi esifanileyo ngokuba cishe kungenzeka ukuba umuntu afele olungileyo kodwa mhlawumbe kungase kube khona ongaba nesibindi sokufela omuhle kepha uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe ngalokho ukuthi siseyizoni uKristu wasifela uJohn 3:16 walithanda izwe kangakwanikela ngendodana izosifela wabomnikelo yebo ngakho ke kakhulu sesilungisisiwe ngegazi lakhe siyakusindiswa ngaye olakeni ngoba kahle nensindiso mese sefila uJesu samamukela sesisindile kufeni yes ukusindiswa asichazi kahle kubantu ingaka abantu bengayifuni insindiso bayifuna abantu insindiso ngoba asichazanga kahle asivezanga kahle baze bathi abantu insindiso ukulahla abantu abangasekho ngoba kuchazeke kabi sisinde kufeni mawusezonweni mawungamamukela uJesu ufile mawusumamukela uJesu usuyasinda ke yes ususindisike ingakho ke kushuthi mhlambe kwathiwa ke insindiso belithathela kwisalvation yes kunjalo so sesiyakusindiswa ngaye olakeni lukaNkuluNkulu ngoba uma ngempela singamngamukeli uJesu singasho futhi ukuthi uJesu uyinsindiso ngoba sisinda ngaye sisindo lakeni likaNkuluNkulu ngoba mangabe singakwamukela ukuphenduka uJesu isona first step sokuthi umuntu aphenduke okay abuyele eNkulunkulu yes ingakho eyindlela neqiniso siyakubaba ngaye yes sikwazi ukuthi nje sithi khona kabaye bathi bakhonza uNkulunkulu abakwazi ukukhonza ingane ngiyabezwa lapho yebo awukwazi ukukhonza uNkulunkulu ngaphandle kwaJesu uJesu wezela ukuzosiza ukuthi sinikwazi ukunqobisa ukwazi ukuthi usiyeke isono ngoJesu yes amandla okuyeke ukuphuma esonweni athi through Jesus yes engekho nje uJesu hayi ngeke uzokwazi yes ingakho lithi iBhayibheli olungileyo uyawa kasikhombisa phinda avuke ingakho ubona abantu bewa bevuka yes ukuthi cha uyakwazi ukwathola amandla okuphuma esonweni ngoba uNkulunkulu wabona ngitheme ngifunda uGenesis 3 ukuthi uNkulunkulu ubonile ukuthi umuntu uyahluleka ukugcina umthetho wakhe so udinga amandla ngoba mawusu Jesu hayi ukuthi ngoba asindiswa ngomthetho ukwazi ukuthi umthetho uyini uwumyalo uyizwi okusho ukuthi uNkulunkulu uyalithanda izwi lakhe uyawuthanda umyalo wakhe so uNkulunkulu wathi ke ngoba bayahluleka bebodwa besensimini kodwa kuthiwa babe ingelo zazifika zibatshela ukuthi niqaphele ngoba uSathane wese uqalile umonakalo ezulwini isono saqala ezulwini so ufunda ngelinye ilanga yebo so ukuthi nimqaphele
kodwa usathane njalo angithi nathi siyafundiswa emabandleni kodwa umuntu usithole sesishelela sesiwe ingakho uNkulunkulu ethi ke uyawo umuntu aphinda phenduka uNkulunkulu usakulindela ukuthi uphinde uvuke yebo phinde ukhole futhi phinde uzithathe uzivuke so amandla kokunqoba isono nokuyeka isono ngoJesu ke suke sesikwazi ke nje ukumlalela uNkulunkulu suke sesikwazi ukuthi senze intando yakhe yes so ke siyakusinda ngokuba uma sathola ukubuyisana noNkulunkulu ngokufa kwendodana yakhe oh yes ngokufa kukaJesu sathola ukubuyisana noNkulunkulu so uma ungamamukela uJesu uxabene noNkulunkulu yes ingakho lithi iBhayibheli ummeli yes ummeli usuke kuyena ozoqula icala lakho uyena owabe inhlawulo yamacala ethu zonke izono zethu zathwala uyena yeah waba isono engasenzanga isono ezothatha konke ukwahluleka kwami konke ububi bami ngaye siyathethelela so sikwazi ukubuyisana noNkulunkulu ngokufa kwentandana yakhe siseyizitha ikakhulu uyabona ke ukuthi iBhayibheli alidingi ukuthi uzulitolike uma ungazange umamukela uJesu uyisitha nje uyisitha yeah yes ngokuba uma sethola ukubuyisana noNkulunkulu ngokufa kwendodana yakhe siseyizitha ikakhulu siyakusindiswa ngokuphila kwayo sesithole ukubuyisana oh yeah siyabuyisana noNkulunkulu ake singeneke esabathini uJesu kuningi ngoJesu ngithe angikhethe lokhu ukuthi ke fanele ube clear ukuthi uJesu akalona isabatha sibuyisana uzosibuyisela uJesu insindiso in summary mangisummarize okay yes so ake sifundeke ukuthi liyini isabatha okay isabatha uzobona ukuthi uJesu ke ngempela akasilona asivuleni uGenesis chapter 2 okay Genesis chapter 2 yebo Genesis chapter 2 ithi usuku lwesikhombisa verse konje soqala verse 1 kwase kuphelela isizwe nomhlaba kanye nombuthano walo wonke okay before size kuwona uNkulunkulu kuGenesis chapter 1 njengoba ngishilo ukuthi uma unga-understandanga eqaleni ngeke uzukwazi ukuyi-understand afanele sikhe phezulu yes uNkulunkulu udala izwe nomhlaba ngithi lapha Genesis 1 yes uyadala lapha yaku ngizokha nje kancane lapha yaku Genesis 1 verse 5 angithi la ithi kwase kuphelela isizwe nomhlaba kanye nomuthwano wonke yebo uGenesis chapter 1 verse 5 ngizoya lapha enzansi angiqondile ukufunda yonke okay kwaba ngukuhlwa kwaba ngukusa usuku lokuqala uNkulunkulu iBhayibheli lithi kunosuku lokuqala yes wasebenza uNkulunkulu waqeda ngosuku ngeke ngithi uNkulunkulu uhlelekile fanele sibonele kuyena uyuthola abantu sebe washa ayibeki washingi ayiwashi isiningi kanje so ngibuke uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wahlela ukuthi ngosuku lokuqala ngizokwenza lokho ngosuku lwesibili ukuze ngingafukuzi phela uyuthola abanye besebenza kule minye imihlobo athi hey ngiyafukuza afukuzisa umuntu asenze fanele sihleleke wazi ukuthi ukuze nawe ungawugqilazi phela umzimba yes wazi ukuthi okay ngosuku lokuqala ngenza lokho wathi waqeda waswaphinda futhi ku verse 8 wathi kwaba ngukuhlwa kwaba ngukusa usuku lwesibili esenze omunye umsebenzi mawubheka umsebenzi awenze ngosuku lokuqala awufani nomsebenzi awenza ngosuku lesibili yes kodwa into engifuna siyibheke la ukuthi uNkulunkulu uthe usakhele uyena owasakhela njoba sazi ukuthi usuku namhlanje usuku lesingaka uyena owasakhela uyena owasenzela yes ukuze sikwazi ukubona ukuthi ke sesiliqedile uyiviki
Yes. ukuze amaviki akha ininyanga ukuze sazi ukuthi inyanga isipheli sesiqala eninyanga uyena ubuhlakani bukaNkulunkulu akuveli kuthini. Yes. Yes. Wasike ku13 kwaba ngukuhlwa kwaba ngukusa usuku lwesithathu. Yes. Mawuzobheka la kwaba ngukuhlwa. Mase kukuhlwa usuku mase kuba ukusa. Kusho ukuthi angithi usuku lwakhiwa u24 hours. From 12 hour uba la ehlweni. Mase kuthi 12 hour ube phinde futhi kuhlwe 12 hour uyaphela mase kuphinde siyaqhubeka kuye kuye 24 hours kuse bese kuluphelele usuku. Yes. NgokaNkulunkulu ngokweBhayibheli. Okay. Yes. Lokhu kokuthi u12 akusikona kwaNkulunkulu. Oh. Yes, akukho la eBhayibhelini. Yes, koso kufunda ngelinye ilanga ukuthi ngoba uLokhunja washo ukuthi kuyoba khona oyoguqula imithetho aququle nensuku uDaniel. Yes. Okay. NgokaNkulunkulu ilanga liqala makushona ilanga. Yes. Mase kuya kuLokhunja. Ukusakhela ukuthi u24 hours wosuku. Yes. Mase ke uverse 19 kwaba ngokuhlwa kwaba ngokusa olwesingakusuku olwesi4. Yes. U23 kwaba ngokuhlwa kwaba ngokusibuka izinsuku sifunda ngeensuku. Yes. Why sifunde ngeensuku? Why sifundisa ngeensuku lo sisi? Isabatha usuku. Sizokuthola yes. Okay. Isabatha usuku. Sizokuthola ingakho ke sibuka izinsuku. Ingakho indaba esifundisa ngeensuku. Ngoba isabatha usuku. uJesu akalona usuku uyinkosi yesabatha sizoya lapho. Yes, isabatha nje usuku. Akujiki akuguquki. Akuguquki nje. Ingakho sifunda ngeensuku, siqala ngeensuku. Kwabanga ukuhlwa kwabanga ukusa usuku lwesihlanu. Yes. Sizothola futhi nokuthi sizokwazi ukubona futhi nokuthi ke oluluphiko lokuqala, oluluphiko lwesikhombisa, oluluphiko lwesihlanu. Yes, kodwa afanele sazi ukuthi uNkulunkulu usibekele kanje. Yes. Then u31 kwaba ngokuhlwa kwaba usuku lwesithupha. Oh yeah. Okay, ngishilo ngathi uNkulunkulu uhlelekile. Into ayenze ngosuku lwesihlanu ayifani ngosuku lwesithupha. Ngosuku lwesithupha wadala umuntu. Umuntu udalwe ngosuku lwesithupha. Oh, yes. Yes. U27 mawuqala lapha ku26 uyona wonke uziyofika lapha ku31. Yes. Yebo. Umuntu udalwe ngosuku lwesithupha. Njengoba sekukwaba ngokuhlwa kwabo ngosuku kwabo suku lwesithupha. Okay. Sesiqhubeka ke nelokhunja yethu ke usuku lwesikhombisa. Kwase kuphela isizwe nomhlaba kanye nombuthano wonke uNkulunkulu waqeda ngosuku lwesikhombisa imisebenzi yakhe abeyenzile. Ngokuhlwa ulokhunja njengoba kwabanga ukuhlwa waqeda. Uthina ukuhlwa sesikubona ebusika kahle kahle. Kusho ukuthi singasho ukuthi ngoba ngo6 ebusika suke sekuhlwile. Sikubona kahle ebusika ehlobo asikuboni kahle ngoba ihlobo kuyakhanya nje. Inkanyizi kodwa sibona kahle ukuthi sekumnyama ngo6. So ngokwaNkulunkulu ke usuku alipheli ngo12 njoba kwaba ngokuhlwa ngo6. Yes, njoba ngithi angiyiveze ukuthi sibona kahle ebusika sekuhlwile ukuthi okay sekuhlwile kwaphela ke. So ke waqeda ke imisebenzi yakhe yonke ngosuku lwesikhombisa. Uyiqeda nini ngosuku lwesikhombisa? Sekuhlwile waqeda. So ngosuku lwesikhombisa emsebenzi yakhe yonke ayenzile. 3 uNkulunkulu wabusisa usuku lwesikhombisa. Okay. Osukwini lokuqala uke wamthola ethi uyabusisa. Sike samthola.
phela uthi nje kwaba kuhle Yeah. bese qedile Yeah, yeah. uyancoma uyazincoma Yes. aphinde futhi ngosuku lwesibili kwaba kuhle yini enhle uncoma into ayenzile Yes. uyazincoma kwaba kuhle no lesithupha no lesihlanu kwaba kuhle kodwa mase mase dala umuntu athi uthi u31 uNkulunkulu wabona konke akwenzile bheka kwakukuhle kakhulu so which means we are the best Okay. Yo. konke lokho Alright. kunye konke kuloko kunye uthi kwaba kuhle Bekukuhle. hayi kwakuhle hayi kuhle hayi manje bese kudala umuntu this is what Very good ngesilungu ngisho kanjalo. yes this is what ngidala yonke lento but the purpose is ukuthi phela yini indaba uthi lapha ku26 ukuba angifunze angikhonze Oh yes. ingakho ngokwambulela kwami ukukhonza ukulalela angilalele ngoba sase usathane weseqalile ewenzile umonakalo isono sofunda usono saqala ezulwini before Yes. wasewenzile umono then what is this is perfect usathane wedalela ukukhonza naye Yeah. wahluleka waziphakamisa Yeah. wafuna ukuthi akhonzwe afane noNkulunkulu alingane hayi kusafana wafuna ukulingana wafuna ukuba kuyiposition Yes. awukwazi ukwenza into uNkulunkulu angashongo ukuthi yenze Yeah. akamvumelanga kwamxosha awuhlali uNkulunkulu mangayenza into ayishilo awusoze wahlala naye asisoze kufanele sindoko sikuqaphele Oh yeah. ingakho uNkulunkulu ethi asiphenduke so ke uyamuzwa ukuthi nje ngiyayithanda le aphathi akwenzile bheka kwakukuhle kakhulu Hey, yeah isimangaliso. thina siyamangalisha liyasiyamangalisha iBhayibheli senziwe ngokumangalisayo Yebo. hey uyasithanda uNkulunkulu sigugu kuye ithina nje esispecial kuye ingakho asibuyisa In passing nje nawe obuyibukela phansi. yes You are very yeah, you are very good. special we are very good khona lento abantu bayenze embi ebhlungu bethi khona abantu ababi nabahle hey Hey. Ayikho lento leyo. ene sumfanekiso kusho uchaza ukuthi mawuthi lo yamuntu mumbi uchaza ukuthi uNkulunkulu mubi Hey, ngoba umfanekiso kaNkulunkulu. uthi bheka kuhle uyena omdalile khona into esingayiqaphela ukuthi noma umbuko wena umbuko uthi mubi akazenzanga Yeah. lo owamdala uyazincoma wakubona umuntu ezincoma Kuswadala into enhle. Wakwabona ezincoma yena wezongconya ubani vele ngoba uNkulunkulu. Yes. Ingakho ke nami ayisengiye ngizincome bayangazi lapha emsebenzini. Yeah. Ngithi nje Okay. ngizincoma ngobuhle ngithi hayi. Khona into engake ngayisho yenzeka ngithi hayi. Sengiyazincoma ngithi hayi. Niyabona ukuthi ngempela ngumprofeti wangempela. Oh, okay. Oh, all right. Ngizincome. Yes. So uNkulunkulu wazincoma. So asiyeke nike lento yokuthi khona abantu ababi nabahle. Yes. Ake ayikho leyo nto ukuthi khona umuntu uNkulunkulu wenza the best uyazi yena ukuthi nontembisi manje ke sesazi ukuthi abantu abadlo yellow bone Yeah, ngisho kanjalo promotiwe leyo. anoke nibabuke kahle abantu abalokhu nje ngiye ngibabuke kahle akekho kahle kanti umuntu omubi Hayi akekho omunye nomunye. asibuyeke asicorrectane ke manje wathi uNkulunkulu kuhle Yes. so ke uNkulunkulu ke wabusisa usuku lwesikhombisa Yes, walungcwelisa ngokuba ngosuku ngalolu suku waphumula emsebenzini yonke ayidalile uNkulunkulu wayenza lana ke ngithi uNkulunkulu ke wadala umuntu ngosuku lwesithupha umuntu umdalela ukuthi amkhonze Yes. umuntu uthemeqeda ukudalwa kwahlwa uNkulunkulu ngambuleleka kanjalo mina ngithe umoya ingcwele sengithe ngifundisa ngesaba ngase ngihlala phansi ngathi othi ngilifunde iBhayibheli Yes, ukuze ngiliunderstande kahle Yes. so uNkulunkulu umemdala umuntu angithi wayefuna amkhonza mfundisi uzomkhonza kanjani uNkulunkulu ungazi wase uNkulunkulu emfundisa umuntu
And into yokuqala engitheme ngifunda mina into yokuqala uNkulunkulu amfundisa ngayo noma ungayiphika ukuthi akukho eBhayibhelini basikhona la eBhayibhelini umuntu udalwe ngosuku lesithupha wamfundisa ngalo usuku lwakhe yini enye into yokuqala umuntu meqala ngitheme ngifika la ngabona ubaba Shabanga ngazi yena yes njoba vele bengize e-studio sakhe yena engiqale ngambona umuntu meqala uNkulunkulu esefakile umoya wokuphila ngoba uqale wawu nodolo umuntu wayisidumbu esenziwe ngomhlabathi yes wasefaka umoya wokuphila ingakho kuhambisana umoya wokuphila mawususukile umoya wokuphila akusaphili sekufile oh yeah so into ayibona yokuqala wenze uNkulunkulu wenzelani isambulo ke lesi uNkulunkulu wenzela ukuthi umuntu azi uNkulunkulu yena yedwa all right hey yayinamandla impela isambulo ngiyayizwa yebo isambulo ngoba iBhayibheli kumele lambulwe yes we don't just read to entertain noma to ukuthi ushumayeza abantu fanele ushumayeza abantu into eqale yambuleka kuwe yebo akumele sijahe ukuthi sishumayeza abantu lento ukuthi ngiyobatshele ungasitsheli yeah qale kutsheleke wena qala abanye the gwesifies bathi bayokapa bathi sibayeke asiqhubekela so lambulekileke theme sengihlale phansi sengifundisile umnikazi walo ushiye nomoya ingcwele oyositshela konke oyosifundisa konke kade ngingazi all the way all along yo ngahlala phansi ke nami ukuthi ke ake ngifundeke nami to understand nangokushilo ukuthi okay abezizwe mesebe nabo sebesindisiwe nabo bahlangana nabantu abakuhlukwana hayi ukuthi thina sokhonza ngesinhlasi ngendlela esithandayo nabezi bakhonza ngendlela abayithandayo yeah so into yokuqala njoba ngenza ngidemonstrate kahle ukuthi ngifika le egoli ngabona ubaba uShabanga yes yena eqale ngambona before ngingene e-studio sakhe ngiyajabula ngoba ungihlangabezile ngaduki so ukuzeke ngibone i-studio sakhe ngibone nefamily yakhe ngibone whatever ngize ngibone no Mama Rose but into yokuqala engiyibonile yebo baba uShabanga yeah umuntu mese kufana nengane meyizalwa ifuna yambuleke le meyizalwa ingane ifike ekhaya into yokuqala eyibonayo ubona umzali kakhulu mama yes umzali nathi ke nomuntu Adam to yokuqala this is God this ngiyathemba wazi introduce hayi ukuthi ngiyathemba ngiyacabanga nje vele kwangeke kuthuleke phela kwangeke kuthuleke sengidalile bese kuyathuleka bese kuthuleka nje njoba sixoxa nje angithenga angifika nami la sasikho yebo akuzange kuthuleke so into yokuqala yini uNkulunkulu ufuna sazi yena yedwa wenzela ukuze umuntu ngoba ukuba umuntu wayekhona umuntu uyathanda ukukhonza noma yini ngoba wadalela ukukhonza hey esinye isambulo leso umuntu uma engakakhonza uNkulunkulu uyogcina ekhonzile ngoba wadalela umuntu uyakhonza umuntu hayi uyakhonza ngoba inature yakhe into eyabekwa kuye ukuthi wena uzokhonza angasikhonza ngisho isituli hey isituli angasikhonza ngiyakuzwa ingakho uNkulunkulu athi lapha angingene emizini ethi ngobe izithombe bayazikhonza yebo bayazikhonza izithombe umuntu angakhonza noma yini wadalela ukukhonza manje kufanele kuyabuyisa ukuthi abuyise ungakhonzi ke noma yini kahle ukhonza yena ngokhonzwayo yes so ke uma sesemdalileke sibuka isambulo ke efana nawe uyombulela nawe usufundile uyofika nawe nesambulo khona nawe uNkulunkulu ayokwambulela kona nami lokho angibulela kona so then ke okay uNkulunkulu ke nguNkulunkulu wakhe mina engikudalile zonke useyaqala ke usemnika imithetho awukwazi ukukhonza uNkulunkulu ngale kwemithetho ungamamukela uJesu ushilo uthe angizile ukuzoyichitha yes
lemthetho lethina sithi hayi asaphili ngayo asakhonzi ngayo so ufunda ngayo mase sifunda ngayo ke siyobuzana ukuthi uma ungasaphili ngemthetho uphila ngani uphila ngani wena uma ungasaphili ngemthetho futhi uyabulala wena impela isigebengu esikhulu wena loqeda abantu okay awunamthetho uyaphinga uyantshontsha silahlekelwa kangaka kahle uwe amaphoyisa kusafanele akuphenye mhlase sifunda ngomthetho yes ngoba uJesu ushilo nokuthi sofunda ukuthi eyimiphi imithetho eyachithwa ileyo priest ile emhlatshelo le yabethelwe siphambanweni nale kaMoses eLeviticus haya angangeni size sabathina size emthethweni isabatha nalo umthetho isambulo naso kodwa nje silayizweni so into yokuqala ingakho ngalolu suku mephumula umuntu medalwa wengakhathele akuphunyulwa ngoba akukhathele okay wengakhathele wekhathela kanjani umuntu ofresh osanda ukudalwa nje futhi akafananga nomuntu nengane wengemncane ukuthi ingane encane bathi akuphumulanga umuntu kwaphumula uNkulunkulu waphumula uyamkhombisa ngithi lead by example lead by the purpose of ukuthi ngiphumule kufanele ngifundise lo muntu kahle kuyafundwa ngesabatha sizothola uNkulunkulu uphumula nje ingoba manje useqeda ukudala ngizomfundisa njengoba nje sengimdalileke ngizomfundisa isikhathi sokuthi ngimfundise usuku lwesabatha lokufunda sizokuthola akakhathele uNkulunkulu akakhathala akazila akalali uthi uJesu mesebenza uthi ubaba usebenza every day nami ke ngiyasebenza njengobaba akakhathala uNkulunkulu akalali akazili akakhathele nje ubephumula ingakho nathi mesiphumula asiphumulela ukuthi sikhathele ukuthi sihlala phansi sikhathele kuzofundwa ngobani ngoNkulunkulu fundiswa umuntu uzofundisa umuntu uzomfundisa ke manje akazi lutho lo muntu angithi udaliwe nje zolo lokho hlaka ngosuku lesithupha akakazi uzokwazi ke manje ngoba umuntu kumele afundiswe ngoNkulunkulu simele ukubafundisa abantu ngoNkulunkulu okay isambulo sami sithi ke into yokuqala ke ngitheme ngifika la ubaba uShabangu wathi ke isona ke istudio sami lesi into yokuqala mase ngihlanga esibili engihlangane naye sengimazile wangifundisa ke wangitshela ukuthi ngazi ke khona ke la istudio sami la ngisebenzela khona usuku lwami ke lolu akukho la ezweni kodwa kuyafunda usuku lwami ke lolu uzoza ukuthi lolu suku olwakhe uthe la usuku lokuqala into efanele siqaphele lona lodwa lubusisiwe olokuqala libusisiwe thulu ngcwelisiwe lezi linama signs lolu suku khona izinto ezinalo ezingekho kulezi ezinye insuku yes and futhi into eyenza ukuthi ngoba olwakhe olukaNkulunkulu akusilona olomuntu akusilona just usuku nje it's not just a day nje it's not just nje any other day this day is special kumnikazi walo into yakho nawe special kuwena so yona yokuqala andaqhubeke ke esemtshela ke nokuthi ke ungadli la but the ngithi umbona umthetho wokuqala isambulo lesi ukuthi iwona umthetho wokuqala Nkosi namhlanje ngise studio sababushabanga iyona into yokuqala engiyazile ukuthi studio sababushabanga lesi so usuku lolu ngingcwelisile lungcwele usuku lwami asiyenike osukwini lakhe ukuthi sikuthola kanjani ukuthi usuku lakhe uExodus 16 Exodus chapter 16 before siye emthethweni eyishumi lapha ukuthi nokuthi khona kwakwesekwenze njani ke senakhona selungene emthethweni kodwa usuku lwesabatha lusendalweni babushabanga lapha endalweni
kunoNkulunkulu noAdam. Yes. Umjuda akekho. Okay. Ngiyakuzwa. uIsrael akekho. Mhm. Kunomuntu Kunomuntu noNkulunkulu. odaliwe. Kahle kahle uNkulunkulu wedala umuntu naye. Wengadalanga mjuda. Wengadalanga umuntu wezizwe. Yes. Wazidalela yena nalo wezizwe ingakho ethi mehlanisa akangasho ukuthi uyahlukana. Mesingambuleleka nalapho. Ukuthi kahle kahle akukho mjuda. Nalapha ezulwini akukho mjuda. Yeah. Kho Israel. Kunabantwana baNkulunkulu. Yebo. Abaphendukile. Yeah. Ababuyisene noNkulunkulu. Yes. Abaxolela izono ngoJesu. Yebo. So isabatha lilapha ya endalweni. Akakona umuntu. Yes. Akakoni. Akakaqali nje ngisho ukuqala usafundiswa lilapha endalweni. Oh yeah. Yo. Ngiyakuzwa. Isinye isambulo lesi sambulelo lisendalweni. Yebo impela. Uyabona ukube kuthiwa umuntu akonanga sibuzeke. Mina ngiye ngibambe khona into. Ngingafundi ukuthi ngitwist izwi. Ngivumele noSathana litwist izwi. Ingakho uNkulunkulu athalalisa ukungazi kwami mase ngazi wathi ayike usuyaphinga ke manje. So ukuthi njengoba ukube kuthiwa akonanga umuntu. Ngabe siphila kanjani? Noma ke ukube kuthiwa umuntu noma ngabe njengoba wona ngabe uNkulunkulu uthi asiphile ngendlela sithandayo. Kufanele sibuze lokho. Ukuba umuntu akonanga ngabe uhamba ngentando kaNkulunkulu ke. Ngabe nje ayikho into ephuma endleleni. Ngaba siphikisana nje. Ngabe futhi asiphikisana. Lesithi nje abaJuda. Kodwa futhi isikliyeke nje ukuthi isabatha lisendalweni. Akakafiki umJuda. Yes, Akabi khona uIsrael. Khona umuntu nje. Yeah. Azi nawe ukuthi uNkulunkulu nomuntu. Yebo. Akho uPaul wayicacisa kahle ukuthi akusekho mGreek la. Yes. Lenithi nina nabaJuda nisiqhoshela la. Nisithakamela. Sina phela sabaJuda phela ngiyacabanga ngazi. Kodwa nje uPaul wefuna ukuveza lokho. Sandeni isiqhoshela. Yeah. Nathi siyafana nani. Siyathandwa nje nani. Sithanda sonke nje. Akusho ukuthi uthanda abaJuda kuphela. Wengeke nathi asifele ube ngathandi. Yeah. Asiboneke ukuthi manje ke njoba sithi ke isabathu usuku futhi usothola futhi ukuthi olukwabani. Okay. Exodus 16 verse 23 nxese. Oh, okay. U23 uthi wathi kuzo lokhu kuyikho uJehova akukhulumileyo kusasa kulusuku lokuphumula. Isabatha elingcwele. Siyaqhubeka ke lika Jehova. Ngiyabona. Lapha ulibusisile walingcwelisa. Yebo. Madod. So ngoba usatshela uAdam wamtshela ke yena. Usetshela thina ke manje. Yeah. Ngoba iBhayibheli libhalelwe thina. Yes. Uma sithi labaJuda liphike kulapi la ukuthi ke thina ke silifundelani pho K1. Sifundelani iBhayibheli. Manje besithi ke kwakubhalela uIsrael la. Kuphike la kubhalelwe khona thina umbuzo efanele sibuze wona. La uthi ke wathi kuzo lokhu kuyikho uJehova akukhulumile kusasa kulusuku lokuphumula isabatha elingcwele lika Jehova. La abantwana ke bakwaIsrayeli sebephumile eGibhithe. Ebugqilini beqilaziwe. Yes. Mebe lapha ya base bephile enye impilo. Sifanele siqale siunderstanding asikho lapho ukuthi bafike kanjani. uNkulunkulu weshila ukuthi bayonikeleka bathunjwe ngokungalaleli. Mawufunda kahle iBhayibheli. uIsrael unikeleke ezintweni ezibhlungu ngenxa yokuthi mase engasalaleli uNkulunkulu wemnikele nakhona futhi wenzela ukuthi abuye azi ukuthi sebekhala kuwe kuyena bakhalile kakhulu abakhipha uNkulunkulu. Yes. Uthi ke lapha yameqhwa yosani lokhu eniyakukosa nipheke lokhu eniyakupheka nizikibekele kona okuseleyo kulondoloze kuze kuse.
ngoba usuku lolu okungafanele ukuthi sizoza ukuthi ngalolu suku ke yini ongafanele uyenze yini okukwenziwani ngalo so kodwa into engisayibheka ukuthi usuku isabathu usuku elokuphumula isabatha igama losuku yes ngisazoyichaza ke nayo okay leli igama elithi sabathi igama linegama likaNkulunkulu phakathi oh yes